Yho, Ngomkele ndoda kuye show la sinokuyixoxela nje mfethu sizinsizwa ama-guest ahlukahlukene. Inhloso nqanga mfethu ukwakha isizwe kahle kahle siyikhulumela noma yini mfethu, but I think inhloso enkulu ukuthi sakhane njengesizwe. So welcome ntanga. hayi ngiyabonga. Yeah, Bagomade ukuthi ngiphe le thuba yeah. ukuthi ngikwazi ukukhuluma nomphakathi waseNingizimu Afrika. Ya, siyadinga ukuthi sakhane. Hayi kakhulu Sizane mfethu. kulelizwe. Yeah. Ya. Hey, I think first time ngikubona noma nje ukuba aware ukuthi ukhona njengomuntu. I think it was last year. Sibonana lapha enkonzweni, you know. And I think from day one, nje mfethu, I was quite oh yes, you were welcoming us lapha enkonzweni, and you know, I was like, wow, this guy, you know, you were like paying attention kuthina, but I could tell ukuthi mfethu you were aware nje ukuthi kwenzakalani kwi-environment, you know, in a big crowd, but you were aware of ama-individuals, and I think that stood out for me mfethu, you know. Yeah. Uma ucabanga iphumaphi loo nto mfethu ukuthi ukwazi ukuyithola nje, you know, uthi ukwi-crowd bebaningi abantu bangaku-overwhelm, but ubuye ukwazi ukupay attention kubantu ngabanye. Ngicabanga ukuthi okokuqala nje ukuthanda. Yeah. Nanokuthi kumele vele abantu banakekele. Ish. So umuntu ufanele ukuthi umuntu mekuvakashela. Yeah. Kufanele wenze isiqiniseko ukuthi umuntu hayi cha. Kufanele azizwe esekhaya noma Yeah. esehamba. Yeah. Asho ukuthi hayi cha ngiyafisa ukubuya kulela khaya ngoba impatho nanokuthi kunakekela abantu Yeah. sonke isikhathi. Ya. Sure. Ya, No, ngicabanga no. isuka kumina nje phakathi enhlizweni. Yeah. Yeah. No, mfethu, that's powerful mfethu. No. And then isema sesiqala sixhumana ndoda sengikwazi as a person, you know. And then ngase ngithola iy'tori bengayilindelanga mfethu, you know. And mhlawumbe ngaphambi kokuthi ngize ngiy'thole sengichazela abantu aba-check-a le interview yethu. Mhlawumbe nje futhi upbringing yakho, you know, umama nobaba nokuthi mhlawumbe watholakala kanjani. You know, I think yeah, mhlawumbe kungasiza lapho ngicabanga ukuthi kungayinto ebalulekile. Okay, ya ekhuleni kwami ya ngifuna uqamba manje bekunzima. Kunzima ukukhula ungenawo baba nomama. Sure. Ya, futhi ke especially ukukhula ungenawo mama ngoba Yeah. ngicabanga wonke umuntu uyalidinga uthando lukamama. Yeah. So kwakunzima because ngoba manje ngangakwazi ukulokhuza ukufocus empilweni. Yeah. Even nasesikoleni. Sure. Empilweni nje ey'ntweni ey'ningi ngangakwazi ukufocus because Yeah. nganginalento ukuthi yabona nje abazali bami abekho empilweni yami. Yabona nokuthi umama wangishiya ngale ndlela angishiya ngayo. So Sure. kwangiphazamisa elokhuzeni Yeah. empilweni yami. Sure. Yeah. Mhlawumbe nje mfethu sivesane sele sesihlala lapho nje ukubeka leso sithombe mfethu. Angazi ngiqale ngamuphi umbuzo mfethu. Mhlawumbe before uza aseqale ngendlela engajwayelekile. Urealize nini mfethu ukuthola ukuthi khona into eyenzeka kuwena uzala? Was it something ukhulu uyazi noma into wayithola ngesigaba esithile usumdala ukuthi kahle kahle this is what happened to you, noma nje ukhulu umncane bulodwa uhlezi utshena? Okay, lokho ngakurealize ngaqaphela ngangina 5 years old. 5 years. Yes. Because ngaqaphela ngitshela ukuthi hayi laba ohleli nabo abafoni nodadewenu. So ngaba nombuzo ukuthi hawu mase ukuqala nje into yafika emqondweni ngabona ukuthi hayi ngeke lento abangitshela yona kulona iqiniso. Yeah. Because manje number 1 kwakungekho ukuphathana kahle nalabafowethu nalabo dadewethu la ngihlala khona ekhaya ley'ntandane. Yeah. Number 2 ngangibuza ukuthi hayi why bebaningi kangaka yabo. So yilapho ngaqaphela khona ukuthi ikhona into eshodayo nanokuthi futhi even though babekhona omama babesinakekela. Okay. Kodwa yayiba khona leyo nto egazini ukuthi ubaba akekho la empilweni yami nomama akekho, even though laba kuyena umama abasibhekile kodwa nje ngaba naleyo nto egazini ukuthi hayi khona into eshodayo empilweni yami. Sure. Thanks mfethu, ngicabanga usazo expanda lapho. Mhlawumbe sisalapho mfethu. Ukuveza mfethu ukuthi kahle kahle kwenzakalani-ke ekuzalweni kwakho uzoyithola usuhlala lento le. Okay, so ngaqala ukuthola kahle kahle kuna 14.
hayi ngafike ngayo komunye umama lapha kulabo mama besigadile ngabuza ukuthi hayibo kwenzakalani empilweni yami yabo ulapho ubaba ulapho umama hhayi-ke bangitshela-ke lo mama ukuthi hhayi kwenzeka ulokhu uzima wami wangishiya kanje ubaba-ke vele akaziwa ubaba wakhe so into eyenzakalayo ukuthi uma ungenawo umzali uyathatha uhlalise nabanye abantwana iy'ntandane yeah sure so umama lo enigade wayenawo umlando vese ukuthi wena weza kanjani noma into wafikela kuyena noma mhlawumbe naye watshenwa-ke I'm sure mhlawumbe bekuba nendawo lama-rekhodi ebegcinwa khona ukuthi nitholakale kanjani. Hhayi kunjalo impela so into eyenzakalayo ingane uma ifike ekhayeni ley'ntandane kufika ilethwa ngavele sekunomlando umntwana ukuthi kwenzakaleni kuyena ngaphambi kokuthi ahlaliswe la so into eyenzakalayo i-social worker lizotshela omama laba abasuke besigadile ukuthi hhayi kusibanibani kwenziwe ukuthi nokuthi nakusibanibani kwenziwe ukuthi nokuthi so imininingwane ngayithola-ke kanjalo usuna-14 senga-14 sure yo lo ngilalele mhlawumbe sisalapho mfethu ngiyayithanda indlela esiyiqale ngayo ngoba asiyiqalanga nje sayibeka indaba sike sathi ukuscratcha kwi-surface kwezinye izinto mhlawumbe nje mfethu ukusala usubekela umbukeli la mfethu ukuthi kwenzakalani wena why ubaba nomama bengekho what happened okay so into engayitshelwa yona ukuthi uma wami into ayenza wafike wafike wangibeletha and then uthi aqeda nje ukungibeletha wangishiya-ke esikhotheni lapha kwamasho ya after that-ke ngatholwa-ke abafana-ke nje abathathu ababeyidlulela lesigameko senzeka ngo-8 ebusuku abafana abathathu babeyidlulela lo munye ayitshela ukuthi ingane lo munye ayitshela ukuthi ikati lelikhalayo baphikisane-ke labafana bobathathu bathi hhayi ngeke sizola ngathi ingane lekhalayo kodwa sibhekeni babhekale abafana bobathathu-ke and lo munye methola ungithola nje ngilele lapha esikhotheni sho ukuthi nje umama ungishiyile yabona nje nganjona iy'ntuthwane ngiy'moshele kuningi nje okwenzakala elokhuzeni empilweni yami ngaleyo day ngithola abafana and then abafana-ke bangiphuthumise kwaZulu mebefika kwaZulu bafica uMamZulu bathi mani napho sesithole ingane yeah ifamily kanjani then ifamily was it the closest family they could find noma mhlambe what was so special ngale family ukuthi bakise kubona noma you know khumqiniso anginaso isiqiniseko ukuthi bakwenze njani bakhetha lo mndeni kodwa-ke nje engikwaziyo ukuthi bangithatha bangisa kwaZulu and then-ke uMamZulu-ke ofike-ke wabiza abanye omama abasemphakathini lapha kwamasho bafike-ke bamlekelela bangigeza benza yonke into and then bafonela amaphoyisa-ke sebetshe amaphoyisa ukuthi hhayi kunento eyenzakaleni isigameko esikanje kanje yeah sure and then wahlala isikhathi singakanani nale family uthe mase kufika amaphoyisa base ekuthatha amaphoyisa noma waqhubeka wahlala nale family hhayi cha amaphoyisa angithatha angisa e-Polo Clinic lapha kwamasho i-Polo Clinic le ndala yeah so angihlalanga nabo okay okwabo nje abakwenza ukunikela emaphoyiseni amaphoyisa angithatha-ke angise-Polo Clinic yeah so after Polo Clinic-ke ngaba sengihlala elokhuzeni ekhayeni ley'ntandane kwamasho eLamontville ikhaya ley'ntandane kuthiwa ilo Othandweni okay sure ngafika hlala khona for how long then ngahlala kuna 5 years up until sorry uhlale una 5 years yes so before then from before ekhaya ley'ntandane impilo yami yonke I see esibhedlela ngoba isimo sami sasicayi indawo yokuthi ngangizoshona ngoba ngiyakhumbula unesi lo owengisiza wangitshela ukuthi hhayi base belilahlile ithemba ngami yabo babey'tshela ukuthi hhayi ngizoshona ngoba isimo sami sasicayi ngase ngiqoqodwe namakhaza into ekanjalo yabo iy'ntuthwane yeah so ngomusa kaNkulunkulu ngasinda sure yeah and then ekuphumeni kwami esibhedlela bangi-discharge esibhedlela bangise ekhayeni ley'ntandane yeah
like I mean like mhlawumbe lapho sikhuluma ngumuntu osanamasonto mfethu usuvese usuhlala ekhaya lentandane. Yebo. Yabe ngaze ngayinaka-ke le because normally uyayibona abantu asebekhulile behlala kulezo ndawo. So in your case mfethu impilo yakho yonke nje from infancy ulapha nje mfethu. Yes. Sure. So then move from enye to another le yaseLamont manje usuna 5. Yes. Sure. Ngamuvela-ke kulela eMgungundlovu. Le abayibiza ukuthi SOS Children's Village. Okay. Usuna 5. Yes. Ngasuswa-ke khona eThekwini ngaleso la eMgungundlovu. Was there a reason for that noma kwavesane nje ukuthi you know? Hayi kwakunezizathu because ngicabanga ukuthi leli khaya behlala kulona khona umuntu oselithengile ufuna ukuliphendula i-crash. So sasuswa-ke nenye igenge sasu more than 10 sasuswa-ke salethwa la eMgungundlovu. Yeah. So una 5 ufike usuna ngakula eMgungundlovu? 9. Oh 9. 4 years later from Lamont. Yes. Sure. Now I know ukuthi isibongo sakho mfethu uZulu yabo. And the first family wayiswa kuyona yakwaZulu. Kwenzeka kanjani ugcina usuwamukela uZulu? Okay, mangizwa mangizwa noma engakubona mina engatshelwa awolo ama-social worker ukuthi uZulu isibongo isola kanjani igama angithi isikhathi ngithola athi ngibona emuva kancane igama isikhathi ngithola kulokhuzeni emahlathini sekubizwe namaphoyisa-ke amaphoyisa asefikile amaphoyisa abuza abafana ukuthi ikhona mhlambe imininingwane ephathekayo ngalo mntwana kwasho ukuthi ayikho imininingwane ephathekayo. So uConstable Mthembu ngaleso sikhathi waqhamuka nelokhuzi necebo ukuthi ayingeke umntwana kumele umezela aqanjwe abe negama. So uConstable Mthembu-ke wanginika igama-ke elithi Nkosi Nathi ngoba wayekholelwa ukuthi lo mntwana inkosi izoba naye usazophila. So ngathola njalo-ke igama. So wathi isibongo kuzosebenzisa umfana uzosebenzisa isibongo lesala sakwaZulu ngoba ilokhuza abafana isikhathi bengiletha kulomndeni wakwaZulu abakwaZulu ibona abathatha abafike banginakekele bangigeze bangenza yonke into. So ngasola kanjalo-ke isibongo ukuthi Nkosi Nathi Zulu. Namanje ngisasebenzisa sona. Sure. Yes. Sure. Manje sisaqhubeka nale ndaba because into engiyibukayo la uma uxoxa indawo kwaMashu it's just around the corner, you know. So ukwazama mhlawumbe ukutrace some of the people mhlawumbe babe involved. I mean amaphoyisa usawakhumbula amagama akhona umndeni wakwaZulu. Okay, sengiyasho ukuthi ukwazama mhlawumbe ukuthi bakubone because obviously that would have been something for them ukuthi you know isitori sakho basasikhumbula. Okay, yeah. Ngiseke futhi ngabathola. So kwenzakalani ngo-2013 ngo-2013 ngangisemsebenzini. So ngaba nalento ukuthi ayingeke. Yabo manje ngiunderstand ukuthi ilokhuza abantu abaningi abadlala irole elo empilweni yami abazali bami. Kodwa manje nami ngifuna ibond, ngifuna lokhu ukuxhumana nomndeni wami ongempela. So ngabuyela-ke la ngangihlala khona SOS ekhaya lentandane. Okay. Ngafika ngothola imininingwane yabo yokuthi mhlambe ngabathola kanjani abazali bami nani. Kanti ngenhlanhla leyo ngathola igama lamaMzulu, ngathola ne-address. Okay. So ngajabula ngoba kwakuyile eduze eThekwini. So ngaphuma emsebenzini ngagibela ngahamba ngaya kwaMashu. So uma ngifika kwaMashu ngabe ngibuza emajiteni erowundini ukuthi ilaphi kalokhuza kwaZulu. So amajita akangikhombisa ukuthi hayi yilaphaya shona khona ikhona impela. Hayi ngajabula ngaba nethemba ngathi mhlambe umndeni wami ngempela ngoba phela ngithi ilo isibongo senzisa abantu uZulu kanti labantu engiyakubona bakaZulu kanti-ke akubanga njalo. So uma ngifika lapha ngifica uma wakhona uMamZulu. uMamZulu ngifike ngichazela iside lami lestory naye achazela-ke kodwa masilo sixoxa angangivuleli futhi igate yabo masixoxa hayibo ngixoxa nje ngaphandle nongaphakathi. So masixoxa ngibe nakho ukuthi hayi lo mama lo uyayazi lento engikhuluma ngayo futhi uyambona nje uyehla kancane uyayazi. So nami ngijabule yabo alo mama hayi cha impela
umuntu esamthola yabo umuntu wathola abafana kwakuwumfana vele kwangeke kube intombazane and mase ngimkhombisa ipasi lami ahlanganise usuku engazalwa ngalo ahlanganise asho ukuthi cha lo mntwana ngempela uyena ngoba lento yenzeka ngale date kanje zonke lezo zinto bese kangivulela afonele omakhelwane abize nomfana lo wayekhona umfana lo wayekhona isikhathi bengithola afonele naye lo mfana wasuka emsebenzini wezongibona wachaza ukuthi akakholanga ukuthi mangibona akakholanga ukuthi hayibo uyena lo bhuti lo ngoba bathi lapha kwaZulu njalo bebelokhu bebebuka ikhumbulo ekhaya benethemba ukuthi hayi mhlawumbe ngizovela sure ngoba bathi babekhathazekile ukuthi washonaphi lo mntwana lo wathola yabo so bajabula-ke wafika kumphakathi wakwaMasha bezongibona so sebeyakubungaza ngoba bayikhumbula lento le yes so umfana lo laba ababili oyedwa angeza kuthiwa usegoli kodwa inamba yabo ucingo abayitholanga lo munye ngicabanga ukuthi akakwazanga ukufika ngoba uyesemsebenzini usenza kamasipala eThekwini lona-ke wafika kwazi ungibona so wangijabulela kakhulu ila ubona khona ukuthi hayi uNkulunkulu omkhulu ngoba uthe nomesho uthi hayi wayitshela ukuthi hayi cha lo mntwana uzoshona noma inini ngoba isimo sami engangisona sasibucayi yabo so bajabula-ke yabo sahlala kwaba mnandi saxoxa lo mfana-ke futhi ngiyakhumbula waze wangikhipha wangithengela iy'mpahla wangithengela negrocery ukuthi ngibuyele naye elokhuzini emuva mase ngiye ekhaya ngimante lot yes sure usalapho mfethu bekuthola mfethu ucabanga unesikhathi singakanani uma uzama ukutracer uzele like was it like a week or a few days hayi kwakuwusuku nje shuthi usuku awuzelwe ngalo lolo shuthi mina ngokucabanga kwami ngoba lento yenzeka ngo-8 ebusuku ngokucabanga kwami ngoba mangizwa ngalomunye umama uthi ngenkathi abafana bengithola umakhelwane lapha kwaZulu uthi isikhathi bengithola naye weqeda ukubeletha umntwana wentombazane sho ukuthi isikhathi kulinda amaphoyisa wencelisa untombazane aphinde ancelise nami yabo so nje kwakuwusuku olulodwa ngoba futhi ngikholelwa ukuthi uma wami isizathu ukuthi enze lento ngabo-8 sekuhlwile ingoba mhlawumbe engafuni ukubona abantu nanokuthi ngalezi ayikhathi kwakuyihlazo uma ufika ulokhuzi ufika nesizwe yabo ngoba mangizwa lo mama amakhelwane ngalezi ayikhathi uyefunda standard 8 okusho ukuthi mangiqhathanisa sho noma wami at that time uyefunda na standard 8 yeah wagcina kungatholakalanga ukuthi uba lo mama cha even namanje angamtholi angani nanokusaphila noma usawadlula mhlawumbe emhlabeni sure kodwa umndeni ongawutholi lowo wabubaba yeah so I'm sure mfethu yabo njengoba sixoxa I don't know but in my heart I'm sure mfethu ukuthi with the level of technology ne communication and the way information ehamba ngakhona I'm sure mfethu ukuthi ingxoxe kanjena kuzohamba kwenzeke mfethu ukuthi kube khona abantu abazolinka mfethu you know I'm sure abantu abaningi bazo-inquire more information on that and I don't know somehow I'm positive ukuthi izoba khona ilink mhlasimpe usisalapho cause enye futhi ebalulekile ile ekababa ususichazela ngayo manje ukuthi kuzo zonke lezi zinto odlule kuzo nilinka kanjani-ke nelento ne-time noma nama-relatives akhe oh yes so into eyenzeka bengiqashe elokhuzeni khona indawo ethi ise-France ila nje emgungundlovu selokishini so khona umngane wami esikhonza naye okuthiwa uSiyanda Gomede okay umnguni madoda Gomede so sasiyabangani and wayethanda ukuthi manginebhola ngi-invite siyobuka ibhola lapha kubo so njalo-ke mangifika lapha kubo siyobuka ibhola ngakunalento ukuthi hayi sho ukuthi akekho umuntu omdala le endlini sho ukuthi labafana bayihlalela bodwa kanti mangithola lethi ukuthi olethi njalo maniphuma emsebenzini lihlala ekamereni sho ukuthi umuntu osanda kuhlala ekamereni yabo so siyobuka ibhola kanti elinye ilanga ngiphuma ejimini ngiyakhumbula kwakuwusomluko ngiphuma ejimini so kwaba nalento engitshela ukuthi hayi athi ngibona umngane wami namhlanje
kodwa ngilo ngithi hayi ngeke ngikwazi ngoba usombuluko abantu badinga ukuthi baphumule Yes, yabo akufana after ne-weekend, yeah. yeah manje lento lokhu ingidla phakathi yabo ukhumbula ukuthi lowo makhelwane wami ana ngempela ngiyifudule-ke ngithi hayi athi ngiyomcheck nje umngane wami uthi right kanti ngizothi ngiyafika ngifica uma wakhona mangivula umnyango amemeze uma wakhona athi hayibo waze wafana nosibanibani uthisha umhlongo bese ngithi mina sonke siyafana sonke sisabantwana baNkulunkulu so kuyenzeka ukuthi mhlawumbe ufane nomuntu kodwa anoni lo umndeni oyi-one athi lo mama uyibrusha off le nto le. yes esengithi mina kodwa-ke anyway mina anginamuntu anginabo abazali anginama-relatives izinto ey'kanjalo lo mama adonsa ilokhuza adonsa ifoni yakhe athi angimthumelele isithombe athi hayi Sandile uzochaza namhlanje ukuthi ingane wayenzani hhayi-ke nami ngifike yabo ngiyidlalele kusofa ngibuka umngane wami ngithi hey uma wakho ungenwe yini namhlanje yabo kodwa nami ngibe ne-faith ithembe encane So ma unale show le exakile ukuthi hayi abantu bayafana, yes, but somehow when there are these people that you are related, ubona hayi futhi abe neshow ngoba phela yabazi abantu abadala bayashesha ukubona bayashesha ukubona ukuthi hayi la sekonakele kanje kanje so nangempela-ke ngihlale-ke ngimthumelele isithombe efonini yakhe asithathe lesithombe asithumelele uthisha umhlongo athi nangu umntwana la uthi akanababa akanamama kwenzakalani ngoba nangu ufana nawe ncamashi hayi ngifike ngihlale shuthi-ke aresponde kuthisha umhlongo azangikhombise lo mama athi yabo ukuthi urespondile ukuthi uthisha umhlongo hayi cha owale ekhaya wena yabo kodwa wathi uthisha umhlongo uzodlulisa lesithombe emndenini ku-WhatsApp group shuthi wasithumelela-ke bonke-ke hayi bonke abanye bakhomenta bathi hayi ngeke lo ufana nobaba lo ufana kanjeni yabo bangifanisa nje hayi ufana nosibanibani kanje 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 so mina nga-arrange ukuthi okay sasemsebenzini ngizocela imoto ngihambe ngombona uthisha umhlongo ngoba umama lo senginikile lokhuzi imininingwane yakhe ngiyithathe nangempela-ke imoto uma ngifika esikoleni la afundisa khona uthisha umhlongo athi uprincipal hey waze wafana nothisha umhlongo yabo hhayi-ke nami ngisho hayi sho uzochaza ngempela uthisha umhlongo ukuthi kwenzakalani yabo hhayi angiyalele-ke ulokhuzi uthisha omkhulu athi hhayi qhubeka-ke uye lapha phambili iklasi lakhe lilaphaya uma ngidlula la iphasage unalabo mama abaklina lapha esikoleni nabo bafike bangimisa bathi hawu njani ndodana wathi hawu waze wafana nothisha umhlongo angike ngime ngisho ithi hayi ngeke futhi ngempela adrenaline iyabuild up manje you're getting closer to this person and then kuthi hayi bo ufana naye so uma ngifika kuyena kuthisha umhlongo hhayi nami ngimbone ukuthi hayi ngeke cha uqinisile lo mama yabo lo uzochaza impela ngoba uyimina nje ngimbuka yabo hhayi-ke afika yabona-ke azazise nami yabo ngi-introduce ukuthi hhayi ngusibanibani ngikhulumela misayidi lelokhuza le-story nakhuluma ilo ingxenye yakhe ye-story yena abe happy nje asho ukuthi hhayi cha wena ufana nolokhuza nolokhuza umfowabo lo mdala kusho ukuthi ubaba wami ngoba konke nje nempandla nazo zonke lezo zinto yabo wangichazela yena ukuthi hhayi yena uba mncane yabo cause i-age masikhalculate i-age yami neyakhe ayihlangananga nami ngakholwa ukuthi hayi ngeke ubamncane wami ngempela ngeke abe ubaba wami so-ke wathi uzongixhumanisa namanye amalunga omndeni so sifike si-arrange ukuthi hhayi sizohlangana namanye amalunga omndeni ala eMgungundlovu mahlangana nawo hayi nami ngibone ukuthi hayi bo lo sisi ufana nami yabo nje uyabona ukuthi bafana nami labantu okay hhayi abanye bangabi-ke happy ngoba vele emndenini kunjalo abanye bangabi bangangijabuleli kodwa nje ingxenye eningi yangijabulela ngoba bayazi ukuthi ubaba vele weney'ngane ey'ningi komama bahlukene into kanjalo so-ke bangijabulele kube mnandi nje kushisa inyama kudecide ukuthi okay kuzohlangana futhi ekhaya elikhulu-ke yabo hhayi siye-ke ekhaya elikhulu koNkandla nakoShowe masifika nakoShowe hhayi bo nami ngibone ukuthi hhayi bo abaningi kusho ukuthi nje ngiyafana nabo bangamukele-ke futhi kahle akufuni amanga bangamukela kahle abaseNkandla nabaseShowe yabo nami ngazizwa ngisekhaya-ke yabo so-ke kwaba yilokho nje manje ubaba uphi yena? Ubaba mangizwe kuthiwa wadlula emhlabeni ngo-1997 okay wadlule ngo-1997 ngoDisemba so wadlule ngesimo sokuthi wegula okay sure no hey sorry to hear that but uma uhlangana nalo mndeni
Isibongo abakho Umhlongo. onjomani. Onjomani, yeah. Wow, nice. Yeah. Wow. No. I'm related to nonjomani, yes. Oh. No, ulento lena ugogo ozala wakwaMhlongo. So umama uMacele but uzalwa uMamhlongo. Oh wow, nice mfethu, nice. Sure. So, what a journey mfethu. Usaxhumene bese nabo ama-siblings. Yeah, kakhulu Yeah. ngoba izinto futhi sezingconywana because njengoba ngisho ukuthi kunamanye amalungu omndeni Yeah. engafuni ukungamukela. Kodwa kuhamba ngoba phela emndenini izinto ezikanje kuyokuhlala phansi zilungise. Yeah. Ufake nabantu abadala. Yes. So sekungconywana ngoba ngiyakwazi ukuthi mangithola izinsuku zokuthi ngiyophumula. Yeah. Ngiyakwazi ukuthi yabo ngiye ekhaya. Wow, beautiful. Yeah. Futhi ke into engangiyidinga kakhulu empilweni yami ukuthi yabo ngibe nomndeni. Yeah. Yeah. Sure. Ngoba ngabanga nawo phambilini. Yeah. So nje zonke izinto zihamba kahle. Wow. Yeah. No, that's beautiful, mfethu. Mfethu, for umuntu ongazi mfethu, angazi noma igama ngingabiza kanjani ngoba yabo igama lokuthi seyintandanene ungathi liyasinda kuze kube ngconywana mhlawumbe ngesilungu umuthi orphanage because enye into enza amagama asinde igama uma lingasakho isithombe ekhanda lakho sengiyaye ngibone ngisho nangenhlamba ukuthi inhlamba ongayi-understand ayibi ne-weight but inhlamba yakho isithombe iba ne-weight so amagama I think as a person ubuyabhale you understand the weight that the words carry, you know. Yeah. Umuntu umethi intandane, umethi umlanjana, you know, khona iy'thombe magama ezakhekayo, khona something that gets painted ekhanda lakho. So, mhlasimpe sitheni nje la wakhulela khona mfethu ngokuthi ungabi nabo abazali. Uma wakhela nje umuntu onga-understand isithombe ukuthi kuba yi-setup kanjani mfethu, you know. And do you think mfethu obviously it did play a major role, but if you were to change things in your environment, mhlambe, what would you enhance and what would you do away with, you know? Yeah, ngicathi into yokuqala efika emqondweni. Into efika nje ukuthi ubuze uNkulunkulu ukuthi kubo bonke abantu why lesenzo senzeke kumina. Sure. Why ulo ngingenabo abazali ekubeni wonke umuntu unomzali nobaba nomama. Yonke efika kuqala. And then okwesibili into efikayo ukuthi ufila ngathi ulahliwe. Sure. Uyaphila nabantu kodwa kuba naleso space ukuthi yazi ngilahliwe kahle yabo. Ngoba abantu baningi abantu abake bazama bangisondeza. Just nje ukungikhombisa uthando nalokuthi bafuna ngibe nalento ukuthi kunjani ukuba nomndeni yabo. Kodwa still kwangangisebenzeli because ekugcineni kuyafika lokuthi baphike abamabazali yabo. Ngoba manje mawuhlezi abantu bekuthatha bekhlayise endlini zabo. Obviously uyabona ukuthi ayikuyathandana la yabo nawe ufuna ukufitha in kuyathandana izinto ezikanjalo bese ifika kushaya lento ukuthi yazi ukuba bakhona abazali bami ngabe mhlambe benza la yabo into ecishe ifana nale yenziwa le ekhaya. Sure. So kodwa ke ngoba phela azikho izinto engadluli yabo empilweni idlule izinto eziningi kodwa kufanele idlulise. So mina indlela engadlulisa ngayo ukuthi ngamukele ukuthi sekwenzekile okwenzekile ukuze ngikwazi ukuqhubeka nempilo because mangakwazi ukwamukela then ngizohlala endaweni eyiwani yabo. So kufanele ngamukele ukuthi okay abekho empilweni angamukele labo uNkulunkulu anginike bona yabo. Yeah. Sure. And igenge wawunayo lapho mhlawumbe nje mfethu usithatha through that journey from expended isikhathi sakhe esiningi lapho uphuma nini khona and kanjani ukuthi yabo okay so ngengigxila kakhulu ngizokhuluma kakhulu ngeSOS because ngizokhuluma nje iqiniso ngigxila kakhulu because kwenye interview ngi-interview kwenye radio station abathandanga ukuthi ngigxile kakhulu kodwa nami ngeke kubalule lokho kodwa ke ngiphuma kanjani siphuma nenye igenge siphuma ngokuthi
kahle kahle uma uhlala elokhuzeni ekhaya ley'ntandane into engiyaziyo mina ukuthi laba abasuke bekunakekela kufanele bakufundise ne uqeda isikole i-matric bakufake e-varsity after i-varsity bakusize bakuthole umsebenzi and then mase uthole umsebenzi sebangakwazi ukuthi banje njani bakudedele ngoba usuke usukwazi ukunjani ukuyimela noma usukulungela ukuthi uyohlalisana nomphakathi yabo so kumina akakwenzekanga lokho ngaleyo ndlela so ngayigcina sengiyithola-ke sengihlala emgaqweni ngoba phela ngababuza ukuthi manje ngizoyaphi uma ngiphuma la yabo ngoba number 1 indawo yokuhlala, number 2 umsebenzi. Uneminyaka mingaki lapho? Oh lapho 18. Sure. 18 yeah. Bese ngaphuma-ke ngahamba ngaqamba ngohlala nomngane wami. So umngane wami-ke wangisiza. Umngane wami ngahlala kwakhe. So ngahlala-ke because into engayisho kuyena ukuthi ngicela ngigcophise while mhlawumbe ngibheka umsebenzi. So-ke yena we-right uyefuna ungihlalise kodwa umuntu kwakumuntu wakhe. So yena wenaloku ukuthi eish ngeke phela le ndoda sihlala isikhathi eside kanje. So ngathi mina hayi cha ngiyabonga ukuthi ningihlalise kodwa-ke ngizobona ukuthi ngenze njani. Ngagcina ngiphumile. Ukuphuma kwami-ke ngaphuma ngohlala emgaqweni. And ngihlala lapha eMcDonald e-bus station. Ngiyabona. Sure. Yeah, so besilala lapho. Yeah. Sure. For how long usemgwaqeni? From 18 years to mhlawumbe umucabanga up until usunangani? Angisakhumbuli kahle kodwa ngihlala ngesikhathi eside. Yeah. Mhlawumbe a year or 6 months roughly? Or 7. 7 months. Yes. Sure. And then ngaphuma-ke lapho ngahamba-ke ngihamba ngofuna kulokhu umsebenzi ngagcina sengutholile. And then into zaqala zaba right. Wow. And obviously because of the conversation esinayo khona amanye ama-institutions like you were saying esozama ukuwa-protector amanye not ukuthi siyawa-protector because there's something negative. It's just that we don't wanna put their names into part of this conversation because obviously amanye kungenzeka kube feel obliged ukuthi ubabonge uma ukuthi ababonga but into ye-faith mfethu ikufica nini? Hayi ukhuluma iqiniso ngicathi nje yinto vele yakimina phakathi ngikhule nanga vele. Yeah, because mina ngilo muntu lo ongafuni uvumele impilo ukuthi ngihlule. So lokho aqala vele ngisemncane yabo. So into ayivele kimi ukuthi mina angifuni ukuhlulwa yinto especially engakhulumi yabo. Yeah, so if ithemba nje into engangivele nginalo ukuthi ngelinye ilanga ngiyazi ukuthi ngeke kube nje isimo sami sizoshintsha futhi okwangisiza kakhulu ukuthi ngihlanganyele nabazalwane. So iyona into eyangisiza kakhulu ngoba to be honest nje abazalwane base-One Love Church hayi cha bangiphatha from that day ngiphuma emgaqweni up until manje. Yeah. Wow. And usalapho mfethu ngiyangikubone ukuthi usanentshisekelo enkulu for abantu abahlala emgwaqeni mhlawumbe nje take us through that mfethu ukuthi iziphi izinto ozenzayo uma ukuthi mhlawumbe khona usizo ocabanga ukuthi usuke ulidinga kumphakathi ukuze ukwazi because I remember there was a time when buhlanganisa khona mfethu nje ama-packs for abantu abahlala emgwaqeni ufuna ukubahlanganisela izinto ey'hlukahlukene isifiso sami ukuthi njengoba usho nje ukuthi ngisanda uthando lalabantu abahlala emgaqweni kodwa hayi bona kuphela. So nje umuntu nje ohluphekile because mina ngiyakholelwa ukuthi isimo sengashintsha yabo. So konke nje umuntu ohluphekile mina nje isifiso sami ukuthi mhlambe ngisebenzisane mhlambe nohulumeni noma nama-private sector yabo sibambisane ngoba yonke engiyidingayo kube nabantu esizosebenzisana nabo because mina ngiyakholelwa ukuthi njengoba ngisho nje ukuthi abantu abahluphekile bayadinga ukuthi baluthole usizo yabo basizakale. And mina njengomuntu odlulile ekuhluphekeni ngiyazi ukuthi kunjani, ngiyazi nanokuthi uphuma kanjani. So mina mangase nje ngithole abantu esizosebenzisana naso then ngiyakholelwa ukuthi la eSouth Africa isibalo sabantu abahluphekile singancipha. Yeah. Sure. No mfethu siyabonga. Omunye uzoyibuza mfethu ukuthi yini yakwenza mfethu ukuthi
ungayitholi usuba sesimeni sokuthi mhlambe uphila on the extreme, like ugcina usungazi ukuthi umuntu ohlupha umphakathi, yabo. Kwenzakalani lapho, ngikuzwile ukuchaza kabanzi nge-faith, but i-environment, I will assume ukuthi i-environment ibinakho ukuba rough ngaleyo ndlela mfethu ukuthi, abantu bagangile benza izinto ezithile. Wena what kept you going, noma mhlambe nawe wawela kulezo zinto wasuphuma kanjani makuthi, yabo? Oh, okay. Yeah. So mina into engangiyenza mina siyahlela emgaqweni. Ukuganga kwami ukuthi ngangenza ilokhuza ubugebengu. So mangithi ubugebengu kubamba inkunzi. Yeah. Yabo ngitshontsha nje. Kodwa ke indlela engaphuma ngayo ukuthi njalo masiganga le drobheni la eMgungundlovu. Yeah. Angithi kunama CCTV camera. Yeah. So babesibona lapha and then amaphoyisa afika amaphoyisa. So mase efikile amaphoyisa kuthi cha sithiwa simele lapha sibheka amakhamera phezulu. Yeah, and then ke lo lapha uzosho ukuthi hayi lo cha angibonanga lo kanje. So kwenzeka ngicathi kabili. So ila ngabona khona ukuthi ayingeke. Yazi uNkulunkulu shothi angidelelanga ukuthi ngenze ubugebengu, yabo. Futhi unenhloso mhlambe ngempilo yami. Yilapho ke engaqanga realize ukuthi fanele yabo ngishintshe indlela engenza ngayo. Yeah. So ngakwenza lokho ukuthi ngenze njani ngithandaze, ngimcela ukuthi hayi mawuthi wena uNkulunkulu usiza abantu yabatakula abantu edakeni, nami ngicela ungenzele the same thing. So kwenzeka. Wow. Yeah. Wow. Sure. Yo, bethe isitori sakho mfethu siyangakha nje nami ngilalela. I know amanye ama-glimpses ngeke ngawezwa, but as is engage mfethu, kuthi akungigqugquzele kakhulu mfethu. Mhlawumbe sesigoqa mfethu. Sibaningi abantu sibabonayo abahlala emgwaqeni and kulula kuthina ukuthi mhlawumbe sibe nokubahlulela. Ngiya-understand abanye besuke bekhungethwe ukuganga, abanye izinto ezithile. Uma ucabanga thina nje mfethu esingenayo experience esemgwaqeni, yini lebalulekile mfethu ocabanga ukuthi singayidlala in terms of understanding, mhlawumbe singabi judgmental. At times we might come across as if i-judgment yethu justified, but singenze njani mfethu ukuthi even the listening part of it, ukulalela nje umuntu exoxa isitori sakhe. What do you think mfethu nje ilunga lomphakathi indima elingayidlala mfethu ekunciphiseni mhlambe izimo enjengalezi ukuthi abantu abahlala emgwaqeni bathole bengasizakalanga? Yeah. So I think into yokuqala engayisho ukuthi kubalekile ukuthi uthole ilokhuzi story sokuthi umuntu usukaphi. Wayela kwakwenze njani nani ngaphambi kokuthi umahlulele umuntu. Sure. Yabo kubalekile ukuthi uthole istory, yabo. And then ke ngicathi mase sitholile istory and then ke ngavele kukhona la sokuthinta khona. Yilapho ke mhlambe ke usuzothinta ukuthi mhlambe ngamsiza kanjani lo muntu lo hlemgaqweni. Ngavela kukho ukulula ukutakula labantu. Ngenxa ukuthi lezi dakamisa abayibhemayo. Kodwa uqala uthola istory njengoba ngisho. And then okwesibili ukuthi njalo lo muntu makuthi mhlawumbe uhlala ejobhini, yabo kubalekile ukuthi wazi igama lakhe, yabo, naye aze lakho, yabo. So ngicathi manazana amagama then kubalula ukuthi kube nobudlelwano between wena naye, yabo. So lapho ke njalo mekubona hawu malume njani, hey sister njani, yabo, siyakhathalela nawe, yabo, sine relationship. Umuntu umtakula kanjalo, qala nge-relationship, yabo. Yabo. So mawenze njalo ngicathi kancane uzokwazi ukuthi naye abone ukuthi hey umalume usibani ungikhathalele, u-anti ubani ungikhathalele. Na kuzofika kuyena ukuthi hayi sho ukuthi nami fanele ngidlale i-role ukuthi ngenze njani ngizama ukushintsha impilo yami ngoba ngumuntu ongikhathalele, umuntu ongilethela ukudla njalo, umuntu ozongibheka ukuthi nginjani ngiyaphila. Ngathi into ebalekile mawenze lokho ngiyacabanga ukuthi nesibalo sabantu abahlala emgaqweni singancipha ngoba into abayidinga laba uthando. Yes ngavele siphuma emakhayeni ahlukahlukene la kunezimo nje thothi azikho right, abantu bagcine ke benze njani sebebalekela emgaqweni ngoba nje okokuqala into esabantu emgaqweni ukungalaleli. Bengisafuna ukubuza lapho, ngiyabonga ukuthi usuphendula lapho. Ngisacela mfethu ukuhlala lapho kancane because
me and my wife, we're raising 2 boys at the moment, you know. In terms of parenting, mfethu ukuzama uku-understand ukuthi iziphi iy'ndlela zokukhulisa ingane ngendlela mhlambe you know, I know it might come across as if it's a trick question because now sengikubuza nge-parenting awukho kwe-parenting kodwa from i-observation yakho because not everyone ufika laphana ngoba walahlwa emncane abanye baphuma emakhaya kodwa bayithole sebehlala emgwaqeni mhlawumbe nje ngokwakho mfethu the issue of families ekutheni kungabe kusaba nalento le. Yeah, I think mina into engayifunda apart kulokhuza i-parenting ukuthi ukukhulisa umuntu ongenabo abazali kuhlukile kunomuntu onabo abazali ngoba thina singenabo abazali sikhulisa ngicabanga ukuthi I think umuntu onomzali nomuntu ongenayo ngavele there's this one thing ukuthi ngavele umuntu umzali mekhulisa usuke ngoba efuna ukuprepare isasa lakho ukuthi nawe ukwazi uyimela kodwa mina into engayibona ukuthi thina safundiswa kakhulu ngama responsibilities ukuthi kuzomela uzenzele izinto because masuphuma la kufanele uphume ukwazi ukuthi njani ukuyimela so I think babe very strict kuthina ukuthi kufanele ufunde ukupheka ufunde ukayina ufunde uklina ufunde ukwenza 1 and 2 because masumdala isofika isikhathi la sokuthi uyimele whereby labantu abanabazali umehluko ukuthi laba abanabo abazali yabona ukuthi umzali uyayitshela ingane ukuthi hayi yenza kanje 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 buya ngalesi sikhathi wenze kanje kanje yabo and then umuntu abe naloku ukuthi hayi ngoba ngavele ngeke angixoxe le isekhaya kanti thina sinalento ukuthi ngempela leli ngeke kube ikhaya lethu nomphela sizophuma lo nalento ukuthi avele isekhaya ngeke angixoxe noma angangitshelani ngenzeni ingalaleli ngeke angixoxe ngoba futhi umzali wami uyangizala izinto kanjalo so that's why mina ilokhuza i-parenting ngayifunda lapha ekhuleni kwami ukuthi yabo kufanele ngenze kanje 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 yabo izinto kanjalo yeah sure no mfethu siyabonga sesifunde likhulu ngisibona nesikhathi siyasishaya la mhlawumbe nje sengizoconclude mfethu khona izwe esilincane nje salivakashela sokwenza imission khona ngeke ngilisho igama out of respect okay masifika laphana kulelazwe umuntu owayeyi-guest owayeyi-host yethu laphana waveza ukuthi kulelazwe abanabo abantu abahlala emgwaqeni waveza ukuthi it's because ingane imishonelwe abazali iyahamba iyohlala nama-siblings sorry iyohlala no-anti nomalume ngenxa yalokho bagcina bengenazo ingane ey'hlala emgwaqeni but the saddest thing mfethu on the other side of that story or of the coin was that mfethu lezi ngane lezi ey'suke y'shonelwe abazali sey'hlala no-anti ifika lapha zibe ziqili you know so kuthiwa manje sekuyizona ey'washa izitsha izona ey'klinayo izona ey'lusayo lezi ezala ekhaya manje seziba you know iy'cukuthwane yabo lento le so ngicabanga ukuthi yona inkinga-ke leyo eyayenzeka ngicabanga ukuthi uma singayinakile nathi esuke sihleli ney'ngane zama-siblings wethu noma ezey'hlobo zethu ukuthi sibe nendlela yokuy'phatha kahle kungabi indlela yokuthi manje siy'phathe rough zize y'bone umgwaqo ungcono kunokuthi zihlale nomndeni yabo lento le yeah no mfethu uqhawe lami mhlawumbe nje last question mfethu from esayidini lami bese siyayi-enda le conversation usukhulile manje kule age mfethu mhlasimpe when you look at iy'ngane ozoba nazo uma ukuthi uplanile ukuba nazo you know in terms of ukuba ubaba ozoba present ozodlala indima what is your take there kwirole kababa enganeni you know because sesoqhumela nje enyangeni yamadoda I think it's something that is very critical because baningi abangayishiyanga iy'ngane zabo you know emgwaqeni they are there but still igap iyabonakala ukuthi akekho ubaba present as much as ekhona isibongo siyaziwa ingane ibizwa ngesibongo but i-involvement kababa you know so just your closing remarks on that mfethu yeah so ngicabanga ukuthi for mina kwelami side ukuthi ngiyazazi ukuthi ingane zami ngizoyithanda yeah because la ngibuya khona ngithi njengoba mina
ubaba ngikhule ngamazi mina ngizovala lesikhala sababa ukuthi angidlaleke i-role le ubaba angakhonanga uyidlala ekhuleni kwami ukuthi ngithandeni iy'ngane zami because angifuni zibe nalento ukuthi hawu kukanje kanje and I think futhi kubalulekile futhi futhi especially la eNingizimu Afrika iyona into esashaya whereby obaba uthola ukuthi abekho ey'mpilweni zabantwana babo ngoba okokuqala nje abaningi basebenza kude uthola ukuthi umuntu usebenza indaba yokuthi akasakwazi nokuthi abuyele ekhaya yabo abanye uthola ukuthi abanako-ke lokho kwangempela and enye yezinto lezi ebengihlezi ngiyikhulekela ukuthi uhulumeni ngiyafisa leli langa uSonkulunkulu akamvule nje amehlo ukuthi abantu abadinga usizo labantu besilisa kakhulu because abafowethu abaningi bagcina sebefa abanye bagcwele emajele ngenxa yokuthi umuntu ukhule enale-nkinga yokuthi uba ubengekho present yabo ubengekho empilweni umuntu agcine esenza ubugebengu enze zonke lezi zinto yabo enye izinto engifisa ukuthi uhulumeni akayibuke lezi zinto ahlale phansi yabo kungagcina nje kulokhu abantu besifazane kuphela kodwa nabantu besilisa because thina as abantu abesilisa silimele kodwa asifuni ukukhuluma ngezinto edlula kuzona kuhambe kwesikhathi usiyoze kuthiwa nangomuntu uboshiwe nangomuntu udutshuliwe hawu bekwenze njani umuntu olunganje uthole kanje umuntu uhleli uney'nkinga ey'ningi yabo so ilo isiqoso sami ukuthi thina abantu besilisa asiy'fundiseni ngempela ukuthi sithande imindeni yethu yabo ukuze iy'ngane zethu ney'zukulwane zingadluli la thina ebesezidlule khona yabo i-generation elandelayo ayibe nalento ukuthi ubaba ukhona empilweni ubaba ukhona empilweni ilokho nje ngakusho Nkosi Mr Zulu yabona nje la u-MBD lo Men's Brain Dialogue. This is what I've been busy with sayicala eJoburg Sentin to be specific saba ney'nsizwa laphana sidingida nje izinto zamadoda sibile nayo la eMaritzburg Men's Brain Dialogue iyalandela enye izobe ise Richards Bay. So I'm just going around talking about izinto ey'thintana nabantu besilisa. We are opening a platform for abantu besilisa to speak. That's why I'm wearing this MBD Men's Brain Dialogue. Njengobusho mfethu abantu besilisa basanezinto ey'ningi kusafanele bay'khulume. So we are all about that. Mfethu ingakho siba ney'ngxoxo ey'kanjena nama-guest wethu abalulekile. And ngike ngathatha igap eningi ngingabi nazo lezi y'ngxoxo but sengibuyile manje. Sisazobuya mfethu next time sikhulume kabanzi nge-leadership because I want us to not today just to have a day nje mfethu asizoxoxa khona similar to the setup sixoxe kabanzi because ziningi izinto engisafuna mfethu siyifunde la kuwena mfethu. God is love mfethu. Thank you so much once again Qhawudame. Hey mfethu, this was powerful ngiyabonga Qhawudame. Nakanjani sizokhuluma nomphakathi waseNingizimu Afrika batshela ukuthi hayi izinto sengenzeka ithemba likhona mfethu mawuphethe nje lo ngaphezulu uNkulunkulu buka nje mfethu irazi ehlonipheke kanjani angakufikela mfethu umuntu uthi i-background yakho uphumaphi mfethu hayi ngempela kunjalo that's the amazing thing ngoNkulunkulu le ngoba futhi enye into angizoba mude kodwa kusasho njalo enye into ukuthi njengoba usho njalo ngiseke ngahamba-ke ngaya nase-Afrika emazweni ase-Afrika ngafike-ke ngakhuluma nabantu ngabagqugquzela ukuthi hhayi cha usengayishintsha impilo yakho kodwa if uyitshela wena ngaphakathi ukuthi hhayi ngiyadinga ukushintsha yabo so kusengenzeka ngoba nabo laba ababukelile ekhaya mhlawumbe nje ulalele lapha ekhaya ngifuna ukutshela ukuthi kusengenzeka uma utsheliile wena ukuthi hhayi cha ngifuna ukuvuka ngiyithathe ngishintshe impilo yakho ngoba isikhathi siyahamba neminyaka iyahamba yabo injalo ngisanda kukhuluma ungayisheka le video lapho ey'nkundleni zokuxhumana Andrethulanyeko manje ngisanda kukhuluma nge-victim mentality ngishaye nje something about i-victim mentality uma uzwe ingxoxo kanje ungabanjwa i-victim mentality. God is love. Siyabonga. Yes. Sure. Wow, that was great. But, Wow. Siyabonga. Sure.